ngisho abantu besifazane bebesithenga ukuthi nqoba amadoda khona nje omunye umama wasithenga just bulale indoda yakhe ebinesitolo sotshwala esikhulu so wathi uzosinikeza 50,000 asiyishaye sayishaya-ke leya ndoda futhi wacishe walimala umuntu laphana ngoba lo baba wayesiphethe isibhamu wayesazama ukusikhipha esikhwameni kwasho ukuthi simphuthume eduze so ngizama ukuveza nabantu besifazane bebesithenga sikwazi ukushaya amadoda abo namadoda ekwazi ukunquma amanye amadoda ekwazi ukunquma futhi abafazi so nje into besiyenza nje singanaki nje kakhulu kodwa-ke ngoba sikwenzele edolobheni abanye besingayazi imindeni yabo ukuthi iphi sazi emqashweni yabo nalabahlala khona emadolobheni so abanye besingayiboni imindeni yabo ukuthi isavava kanjani after lapho. Ngiyabingelela mbukeli lapha ekhaya le iNethezeka TV udaba esize ngalo namhlanje lithe ukuhluka kakhulu kuningi ke esike sikhulume ngakho kodwa lokho kuthe ukujiya kakhulu kulokho esike sikhuluma ngayo kunensizwa ethe iyasibhalela nathi la kwiNethezeka TV ngoba sinenkinga yokugula nokunye okuyihluphayo yona ezokuchaza ukuthi kwaqala kanjani ukuze kufikela ikhona njengamanje sise emzini wakubo la sifinyelele khona njengamanje kodwa ke izochaza insizwa kithi asikubingelele sikwamukele nje kwiNethezeka TV. Yebo hayi ngiyabingelela nami ngiyajabula kakhulu ukuthi nikwazi ukuthi nisondele ngoba kade ngimcelile. Cha lapha into engenze ngibize iNethezeka ngoba ngibuke lamafonini ukuthi niyababiza abantu nibasize kakhulu abanye bahambele ngase ngithi nami ngifuna ukukhuluma lento noma ngabe kuthiwa ngoba ngingaphilile nje kumanje uma kuthiwa kushaya isikhathi sokuthi ngiyafa ngazi ukuthi into engangifisa ukuyikhuluma ngiyikhulumile. Kahle kahle bengenza umsebenzi womkabi nginquma nje abantu kuwumsebenzi nami engiphila ngawo kuyona indlela engenza ngayo imali kodwa iy'nkinga sengibhekene nazo ohambeni lwalonto seziningi kakhulu njengoba ngigula nje kumanje yizo lezi zinto ngoba ebusuku angilali ngilala kukhanya kuze kuse kunzima. Ake ngibuze la insizwa kithi lo msebenzi uqala kanjani uze ungene kuwona ungena kanjani? Lento iqale umuntu ebamba nje inkunzi ey'tobhini ebusuku nomgengane bengiphila nawo. Umgengane siqale lapho nitholana kanjani nawo? Abantu nje engathi ngificele nabo ehostel. Ya saphila nje sibamba abantu inkunzi kanjalo sibamba abantu inkunzi sagcina sasiphatha ibhamu ngoba sasiqala sibamba ngemmese. Emva kwalapho saqala-ke manje sesifuna manje ukuchitha igazi kahle kahle la saqala khona nje engathi mina la ngaqala khona ukubulala umuntu sasiyobamba imali yabakhomu kwakuzolotsholwa komunye umuzi noma ngeke ngichaze ukuthi kuphi kuzolotsholwa komunye umuzi so safika khona sazoshaya leyo mali leyo walimala umkhongi lo wayephethe imali ngoba wasuka bamba ngasenqolweni masithi abaletha imali ngangazi ukuthi ubamba wenzani ngavele ngamshaya nje mangimshaya mangithi ngiyaphuma nangibaba wakhona naye uphuma uphethe umkhonto ngicathi engacabanga ukuthi mhlambe siphethe ibhamu kanjani wagcina elimala naye kwawukuthi nje kwaqala lapho ukuthi kufa abantu kanjalo kodwa sakwazi ukuyithola yona imali kwaqhubeka kanjalo kwaze kuhamba ngaze ngaboshwa ngoba bekuyinto esibesiyenza sisijwayele ngaphinde ngaphuma ejele ngaphinde ngaqhubeka so nje njoba ngiyilana nje ngifuna ukuzokhuluma nabantu abasebasha abasayibona bephethe ibhamu becabanga ukuthi kulula ngizochaza ngalobo bantu ukuthi ngifisa ukuthi noma ngifa ngibe ngikhulumile ezweni. Ake sibuye lana-ke uqala kwakho ngale hlobo mhlawumbe lokubamba imali yabakhongi kukulidela kanjani ekutheni ukuthi uzofike emkabini uzuthembakala ukuthi hayi wena ungaba inkabi engathembakala? Ya phela ngathini mangabe usuyiqalile yanda uxhumana nabantu vele abayenzayo ugcina uthola ukuthi kwenzakalani nawe uyakwazi ukukhuluma nabanye ongakhuluma nabo bekutshela ukuthi kuhamba kanjani ngoba ngikhumbula kahle nje ukuthi bengikwazi mina ukuthi ngikhulume nomuntu ngimtshele ndoda uma kukhona umuntu ofuna ukumsusa ngakushayela ngemali encane ngaleso sikhathi umuntu besimshaya ngo-5,000 yabo kwaya sekhona sesishaya iy'mali ey'nkulu ngoba besibheka ukuthi umuntu uma uthi aseyokushayela yena uyingozi kangakanani ngoba umuntu oyingozi uyabiza bese kuthi lo ngenangozi besimshaya noma ngamali uma kuthi mhlawumbe sikusondene kakhulu nawe uyabona. Ake sibuye la mfowethu kukhona lento ekuyenzeka ekutheni ukuthi umuntu umani imshayile niyahamba niyogeza lo ko 5,000 usukuhamba wedwa noma usukuhamba nabo laba usukuhamba nabo? Ya suke sihamba sonke but
Kwenzeka sigeze kwesinye isikhathi kubuye singagezi. Ngathi lento yokugeza besibona ngathi simoshela imali ngoba thina into ebesijahe kakhulu imali. Ngoba besinakho ukuthi vele umuntu uzomgeza vele ngeke kuphele ukuthi umuntu wambulala yabo. Besiza lokho nje ukuthi siyanquma siyaqhubeka sidlela imali thina sinandaba nokunye nokunye. Ukuthi nje umuntu ngicathi ubekwenza lokho ngokuphamazela ngokunganaki ngoba mangithi ngiyabheka kahle kahle kwakumele sigeze each and every time makuthiwa senza into enjalo kodwa thina besigeza ngaleso sikhathi masibona imali iningana uyabona sitshe ukuthi masigeza sesigezela nalaba abanye. Yeah. Ake sibuye la ekhaya bona bazi ukuthi ubuphila kanjani ngaleso sikhathi mhlawumbe makuya ngokuthi kwenzeka izinto ngoba siyabona la ekhaya ngoba sifikile izindlu u2 room lesikona kuba urondo nenye indlu emile lapha eceleni akukhombisi ukuthi kukhona imali aduzenza kakhulukazi bona bebazi ukuthi uphila kanjani. No ila ekhaya bekungaziwa ngibatshela nje manje ngoba ngasaphathekile kahle iminyaka yonke nje ngiyenza lento akekho umuntu abazi. Ngisho wesifazane bengiphila nayo bengazi ukuthi ngiphila impiloni ubazi nje ukuthi ngiyaphanda uyabona. So nami ngisanda kukhuluma la ekhaya ngoba yibo abangiqhubuzela ukuthi angivele ngibhale lento ngiyikhuluma ngoba ngilo ngisho ukuthi ngiyafisa ukukhuluma ngoba ngiye ngakuveza ukuthi ngifisa ngishuke emsakazweni kwathiwa la ekhaya angingayi emsakazweni ngoba ngizoba nenkinga eziningi yabo ngoba mhlawumbe kugcina kuphuma information ezongididela ukuthi kube nezinto ezenzakalayo futhi kanti angisayifundi empulalisayo ngoba ngingaphilile nje angisathandi ukuthi ngiyithole ngibandakanyeke ey'ntweni ey'fana nalezo. So ngoba ngikhuluma nje la kunethezeka ngifuna ukuthi abantu bazi ukuthi akekho umuntu obazi la ekhaya basanda kwazi nje kuleli viki ukuthi mina ngikanje ngisho umama ukhala inyembezi. Ake sibuye la mabethi abazi bona mawuboshwa wawuthi uboshelani uyasukelwa noma kwenzekalani. Iy'tori esasiyikhanda zazihluka wawungabeki isitori sokuthi ubulele ngoba mina benginenhlanhla yokuthi ngiboshwe ngiphume ngiphume kumanje nje i-ID anginayo i-ID yami yarayithwa off ngoba khona la esenza khona umonakalo omkhulu. So nje kumanje anginayo i-ID ngisho ikhadi lasebhenki anginalo ngasimo sokuthi kwathi i-ID angisophinde ngiyenze ngoba kunzima kakhulu la emagameni ami enkantolo. Ake sibuyeke ngokuqhubeka kwakho-ke nabo umkabi buze bukulidela ekutheni ukuthi manje uyazazi ukuthi usuyinkabi uyanquma-ke manje ngoba usubikile ukuthi o-5,000 obathatha ukuze kwazeke nje ukuthi uyisethenjwa kakhulukazi kulaba bantu owababekusebenzisa bakusebenzisa ndlelani bakuthola kanjani-ke bona. Ya ngingathini yabona nje la engaqala khona ukuyibona ukuthi sengiyangena kulento sathi sishova amaphepha ngelinye ilanga waqhamuka unye insizwa kumina ijwayele ukungibona nje ngiphathe isibhamu ngingakazi ngisikhiphe futhi yangibizela eceleni yathi mfowethu ngiyakwazi ukuthi angikwazeli lutho kodwa ngendlela engihlezi ngibona ngophathe isibhamu ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe ubona ngangisize kunomuntu ongimise kabi lapha emsebenzini ufuna ukungixoshisa manje ngicela ungigudlusela yena yabona. Ngathi mina kanjani na wathi hayi ngakunike noma imali uma ngishayela yena ngathi mina lowo muntu uyingozini na wathi hayi akuyona ingozi nje uyi-supervisor kodwa abantu ongazwani emsebenzini. Mase ngithi mina akanginike isithombe saleyo ndoda ebese ngiyalela inkampani labasebenza khona wakwenza futhi lokho wangiyalela inkampani ngakusasa savuka saya khona. Ngathi mangifika nje egeyithini imoto yalo baba lo esizomshaya la yayingaphambili mina ngilandlana naye ngemuva kanje ngamshaya khona lapha egeyithini sakhoma nama-security ngamfoya le ndoda ngayitshethi ayilungisa imali yami kwaye la sikhuluma indaba yemali ngoba sengibuya khona wanginika u-11,000 sawudla namajida ngaqala lapho ukubona ukuthi hayi ngingakwazi ukuphila ngalento ngoba kuyenzeka kulula. Laba babekusebenzisa-ke abanye sebekuthola kanjani ngoba phela siyezwa uma uke waba le ndawo la sisakhuluma sifika ukuthi ubuhamba koGoli uhamba koThekwini uhamba kanjani lezo zindawo. Ya phela bese sinabo abangani abawenzayo lo msebenzi abakwezinye indawo esixhumana nabo asho umuntu ukuthi kunejob kanje bafethu ngicela niyishaye kanje nami ngizobe ngikanje kanje. So mangabe nezinto kanje niyaxhumana iy'nkabi ziyazwana ziyaxhumana emafonini nazo ngendlela yazo noma ke singaboni abantu bako-social media thina ngesimo sokuthi asikuthandi social media sithanda ukuthi thina sisebenzise inamba yesikhashana inamba sihlali nayo iviki inamba nje iyashesha kakhulu kuthina ngoba sifuna ukuthi sithreseke kakhulu entweni esisuke sizenzile kodwa nje ngikhuluma ngento ebekade ngiyenza hhayi esengiyenza manje ngoba ngizokhuluma kunethezeka nje ingoba ngifuna ukuthi
ngifundise abafana abancane abasafikayo eThekwini ukuthi bengayenzi lento ayinhle iyabheda kungcono nje uzama amatoho njengendlela ongazama ngayo kodwa nje into yakho iqonde ngoba lento lena ngiyayisola kumanje angilali qhamuka abantu ebusuku bengathi baba ngumsindo la egcekeni ngizisencindezeleka emva kwalapho kufika umuntu angathi uphethwe umesa ngilala nomuntu la endlini okwazi ukuthi angisize ngoba bathi ngivuke ngibamba udongo ngisuke ngayiboni-ke mina ngibamba udongo bathi ngikhala ebusuku so nje kumanje ngiyagula kodwa uma usungithi ngiphethwe yini ngeke ngikutshele. Okay. Yazi le esobuyela kuyona sobuyela kule yokugula sigxile kuyona kakhulu ngoba nayo ibalekile ngoba abantu abazi ukuthi ukubulala umuntu ukulide laphi noma isikhathi wena ungayitshela ukuthi khamba kahle manje kuleso sikhathi kodwa ngokuhamba kwesikhathi ngaba inkinga. Ake sibuyele kulo oke wayichaza yokuthi inkabe iziyazana eminye imisebenzi siyakwazi ukunika ezinye ezinye iphinde inike ezinye. Sike sigxile lapho ukuthi lobo mngani nibakha kanjani ngoba phela egcineni ngisho ama-taxi ona ayazana ngisho segoliya yazi eseThekwini manje ngifuna ukuya la enkabini. Phela lento ihamba kanje nokuthi mhlambe nginesibhamu esisha engisitholile mhlambe inhlamvu zaso kunzima ukuthi ngiyithole ilapho ukwazi ukuxhumana khona nabantu abanezinto uyabona bese kugcina kuhlangana information ukuthi nisebenza kanjani madoda nathi sisebenza kanje nathi sisebenza kanje yabo ngoba kuyenzeka siyithole ibhamu ngoba uthola ukuthi isibhamu awusenazo inhlamvu ufuna ukuthola inhlamvu ngabantu abazi abantu uzogcina usuthola lo connection gcine kuyinto kanjalo. Sizwa kahle uyabona mbuke lapha ekhaya ngoba silokho sikhuluma lolu daba silikhuluma ngoba ngifuna ukucacisa ekutheni ukuthi abanye abantu ungayitshela ukuthi umuntu hayi ngobela waziwa la kuphela kanti egcineni ukephuma umuntu engaphandle kanti awumazi ukuthi usuke yokwenza uyabuye sebuya nemali. Ngizobuya la sikhulume le eyokuthi ke la ekhaya ukuze ungakhi kwakwenzeka kale kanjani ngoba siyabuka ukuthi umuzi nje onosizi nje engicabanga ukuthi nasendaweni masibuka imizi esondelene nakhona akukho umehluko owawenza ngale mali owawuyithola ngomkabi. Khona kunzima nami ngiyabuka impela ukuthi kahle kahle umuntu wadlala ngemali wadlala ngemali ngoba izinto besenza besigqoka nje impahla ezibizayo nokuphuza nje utshwala akayikho nje into esiyenzayo ngoba ney'moto besingayithengi futhi akekho nje kuthina owayeney'moto ukuthi abangani bami enginawo bonke sebashona sengisele ngedwa banqunywa amaphoyisa so bashone ngo-2021 besanda kushona yabo so emva kwalapho nje ngaphuma kuyo yonke lento le yabo. Okay ngizwa kahle manje ake sicacise la insizwa kithi ngoba abantu baye bengacacela ngoba izingane vele kumanje uyibona zihlalele eindaweni ezithile zisolakala ukuthi zenze into ethile ethi umzali ayi ingane yami ngeke iyenze lento wena akukho la kwafika khona ekutheni ukuthi mhlawumbe moyovela enkantolo kuthiwa unecala mhlawumbe lokuthi usola ngokuthi uwena owabulala endaweni ethile mhlawumbe ugcina uluwina lelo cala akukho ukuthi wena nawe wawuphikelwa ngabazali njengelezi ingane ebuye iphikela njengamanje. Hayi cha kunjalo kahle kahle mina isikhathi esiningi amacala abesifaka enkantolo amacala makuthiwa sishaya izinto ezifana nemali. Oh yeah iwona amacala lawo bekade sigaxelisayo kakhulu umuntu enanto emajele lawo okubulala besingakazi sibe nenkinga yokuthi siboshele wona ngoba besiwashaya ngenye indlela ayahluka. Yeah. Okay okusho ukuthi kukhona esikhathini samanje ekutheni ukuthi nabantwana bayayenza lento ngoba uthe ufuna ukuzocacisa futhi nokuthi uzokwazi ukuyala labantwana abafikayo njengamanje la abaqalayo nabo ukwenza lento ukuthi lento ayilungile. Ngifuna ukuyala ekutheni ukuthi uma umuntu mhlawumbe umntwana kwazi ukuthi akasebenzi kodwa wenza izinto ezibonakala mase kungena igaba zokuthi mhlambe eziyofika enkantolo noma ebanjwe ekutheni ukuthi waba isigebengu endaweni ethile uzwe sekuthiwa hayi uyaphikelwa kuke kuvelela kuma social media sikukhulume lokho wena uthi mawukubuka njengomuntu osebenze kakhulu kulomsebenzi uthule ukubuke njengokuthi abazali basuke bengazi ukuthi abantwana benzani noma usuke ubone ukuthi umzali ukukhulumele umntwana ngoba umazela ungeli. Kuyahluka ukhona umuntu uthothe kuba kwaziyo njengoba nami la ekhaya ngisanda kukhuluma nje ngoba isimo sesikanje omunye uthothe
hhayi ngoba wabatshela indaba ayihlali phansi. Ungaba inkinga ngevolovolo kodwa udaba luhamba luze lifike kini kuthiwa ubani uyanquma ubani uyanquma luze gcine lifika ngisho emndenini wakho ngisho kubazali bakho thothi bazosaba ukukubuza kodwa bayazi ukuthi uyanquma. Thothi uyabanika imali ekhaya uyasapotha sometimes uma ngabe kwenzekile kodwa bayasaba ukukubuza ukuthi uyanquma. Uyabo, so kuyenzeka uphikelwe ngoba uphikelwa ngempela, thothi uphikelwa ngoba kuyafihla into ethile, kuyinto kanjalo. Kuya ngenhlanhla yakho nje ukuthi indawo yakho ihambe kanjani emakhaya uma ukuthi uyenzela edolobheni lonto. Kodwa nje indaba engifisa ukwazi umsakazi ayihlali phansi, ayihlali phansi impela. Ekhaya la akukho okusolakalayo kokwaba zinsolo nje egcekeni noma kumzali wakho ngoba siyalibona isalukazi sesisidala, azikho iy'nsolo ekhona ezake zafika. Hhayi azikho ezake zafika ngoba lento phela bengiyenzela kwamashu, bengihlala kwamashu bengihlala kwamashu, so nje ayikho into ebebeyazi la ekhaya ebebeyisola. Ngisho amaphoyisa awakaze efike la ekhaya ezongifuna ngoba akekho umuntu obazi ukuthi ekhaya kula ngaleso sikhathi. Uyabo, ngoba besingabantu abangahlali ndawonye, ngasho njalo besingabantu abangahlali. Masibona kuleyo ndawo sekuyashintsha, kuyashisa siya kwenye indawo, siyakwenda sihambe siqasha. So nje ayikho into ekayo nenkinga la ekhaya. Ngenkathi ubatshela-ke la ekhaya ngesimo sobhekene naso, lesimo basithathe kanjani? Yona into enzima futhi leyo ngoba umama ngoba ekhona nje uyena okhona, ubaba akasekho. So umama uvele wakhala inyembezi wakhuluma indaba ukuthi lento ibuhlungu ngakungcono ubaba usekhona. Kodwa-ke ey'ntweni esebeyizamile sike sazama ukuya komunye ubaba amakhambi ukuthi kufuneka ngizame ukuthi ngisuswe lento ngoba akusaqondakali manje noma ngihlushwa iqomo lomuntu oyedwa noma sebehlangene bonke ngoba lento isiyinkinga ngempela, hhayi kancane. Siyinkinga ngempela, ngisho ngithi ngiyadla umuntu ngimubona epletini sometimes ngivele ukudla nguye. Ngikuzwa kahle, ezinye zey'ndaba eziba buhlungu kakhulu lezi ngoba abanye abantu basuke bengazi isimo umuntu asuke ebhekene naso nokugula omunye uke egula umuntu ethule engasho lutho, kanti ukugula kwakhe kusuka ey'meni ey'cishe y'fane nazo lezi ey'bekwa umfowethu leyo esikhuluma naye njengamanje. Kuyinkinga kakhulu ekuthenini ukuthi into niyibone nithi umuntu mhlawumbe uyathakathwa kanjani ethule engakhulumi. Sibonga wena ukuthi wena ukwazile ukukhuluma emndenini. Kumanje ukhona umntwana, abantwana bathini? Hayi cha, abantwana basebancane ukuthi bengatshelwa indaba ekanje. Lento nje ngiyikhuluma nomama, ngayikhuluma nodadewethu, kwase kuyibona bahlela indaba ukuthi sinibhalele, kodwa nje iy'ngane ngeke sikwazi ukuyitshela indaba engaka ngoba umfana wami omdala una-12, omunye kusemncane kakhulu ukuthi engazi lento le. Mhlambe nabo othola ngesinye isikhathi mhlambe engasekho ngoba nama ngisayiboni ngiphila isikhathi eside ngoba lokugula sekungiqinise ngempela. Okay. Ey'bhedlela usuke waya for ukugula ngoba siyabona umzimba wakhe hayi awukho muhle. Siyabona ukuthi uyaya ey'ndaweni ey'thile. Akuyeke ey'bhedlela noma usuke wazi ukuthi vele ngeke usizakala? Ya ey'bhedlela ngiyaya, bafike bethi ababoni ukuthi ngiphethwe yini, bengifaka ama-drip, bakhala ngokuthi igazi alikho. Kodwa uma ngilele la embhedeni indaba iba khona, hhayi iba khona kakhulu. Ngicathi yiyo lento lena ngoba odokotela shuthi abayiboni. Lento ifika yona ngesimo somoya othile. So nje ngiyafisa ukuthi impela ngisizakale, ngazi ukuthi ngomthwalo umuntu ongigeza kusuke lento ngoba ngiyayibuza ukuthi kahle kahle yini, kodwa nginakho ukucabanga ukuthi ngoba umama engagcina ukumlimaza u-2023 mangicabanga umama esasiyomnquma owayewumthandazi. So manje angazi noma uyena yini ngoba lento iqala nje kulo nyaka nje kungihlupha kanje kungigulisa. So bayasho abakhuluma ukuthi uyingozi umuntu wesifazane uma umbulele akasuki kalula. So sengikubona kimi lokho, kodwa manje ngiyayibuza ngoba ngambulela kulo mnyaka omungaka uma ngithi ngiyabheka ngazi kodwa khona umama womthandazi esamlimaza. Okay, ake sibuke lana-ke mne wethu isixwayiso esisobala ongasikhuluma kubantu nakubantu abathenga abantu ekuthenini ukuthi nabo ngoba nabo banegalelo elikhulu ukuthi ugcine usukulesi simo, abathenga abantu bokuthi behambe bonquma abantu. Ungathini isixwayiso esikubona ngoba phela kuyenzeka ukuthi umuntu enqunyelwe icala lingekho, wena kaze umnqume umuntu nje ongenacala? Hhayi angazi nginqume umuntu ongenacala mina mfethu, abantu bengibathanda kakhulu. Ubengisebenza imali kuphela ngoba ngisho ama-owner bekwazi ukusithenga sihambe siyolimaza amanye ama-owner asuke ephazamisa kulowo mzila lowo, kuwukuthi-ke besingajwayele ukuthola amagiga ama-owner.
besingajwayele bekwenzeka nje ngaleso sikhathi nesimo sokuthi nathi besibuye siwabalekela ama-owner ingozi sometimes so imali ye-owner iyahluka uma uyoshaya i-owner kufana noma uyoshaya umuntu nje yabo iyahluka so nawe usukwazi uma uyakhona kuney'ngqinamba ongabhekana nazo ngoba umuntu eyi-owner akekho lula kunzima nje ukuthi ungavele umbhayizele nje kanje ngoba engakulimaza so ama-job la besiwashaya sometimes bekungawona imvama nje uyabona yebo. Ngizwe kahle mne wethu. Abantu abaningi bathola isifundo la. Wena isifundo ongasinika umuntu omusha ungathini kuyena? Khulume naye nje umuntu omusha okhona noma ungenayo noma osekubona umkabi njengamanje noma insizwa nje ezikubona umkabi ongakhuluma kuzona ungathini kuzona? Ngingathi nje bafowethu lento yobukabi ayikho right ayikho nje leyo nto kahle kahle ayikho iyabheda inemthelela emibi kumanje mina nginayo i-ID la ekhaya ayikunayo sidalo yabo so ngayo lento lokuba ngizange ngiyenze lento le ngabe ngiright kuba nje ngoba umsebenzi ngawuyeka phansi umsebenzi kuba ngaqhubeka nomsebenzi mhlawumbe ngabe akukho kula khona so ngizama ukuveza ukuthi kubafowethu abasazama lapha emadolobheni babona impilo inzima bengalinge bethatha isinqumo sobunkabi noma ngakuthiwa umuntu uthini kuwo noma kuthiwa ukuthembisa malini lento iyabheda kakhulu iyabheda futhi awufuni ukuhamba manga ilokho nje ngifuna ukukhulisa intsha esasaphatha ibhamu esajabula ukuphatha ibhamu ukuthi isibhamu siyahlonishwa isibhamu akusona sokuhamba udubula abantu yilokho nje ngifuna ukusho. Akaze kwenzeke ekutheni ukuthi ulandelele mhlawumbe emndenini oseke wawulimaza noma walimaza ilunga lomndeni wakhona ubuka isimo sakhona usesenjani? Hayi lutho bengakaze ngichithe igazi emndenini osekhaya. Emndenini nje yangaphandle ngisho imizi nje osukuthunywe kuona uthola ukuthi uyasibona isimo akwaze kwenzeke nje ubone ukuthi hawu kambe lapha ngangadlula ngasebenza umsebenzi wokuthi mhlawumbe uyayibona izingane zakhe uyababona abantu bakuba kwenzeki. Ya kuyenzeka khona kuyenzeka kodwa phela uyayitshela nawe ukuthi hayi vele kwenzeka kukuthi ke inhliziyo yakho ingathandi nje ungathi ngolokhu ubona ngakhona noma ulokhu udlula ngakhona ngoba ulokhu ucabanga lento lokhu ucabanga lento ubona ney'ngane uyabona so kwenzekile kakhulu ngoba phela thina besingakhethi besishaya umfazi sishaya ndoda yonke la sithenge khona sishaye leyo nto leyo ngoba ngisho abantu besifazane bebesithenga ukuthi sinqoba amadoda ukhona nje omunye umama wakwasithenga ethi asibulale indoda yakhe ebinesitolo sotshwala esikhulu so wathi uzosinikeza 50,000 asiyishaye sayishaya-ke leya ndoda futhi wacishe walimala umuntu laphana ngoba lo baba wesiphethe isibhamu wayesazama ukusikhipha esikhwameni kwasho ukuthi simphuthume eduze so ngizama ukuveza nabantu besifazane bebesithenga sikwazi ukushaya amadoda abo namadoda bekwazi ukunqoba amanye amadoda ekwazi ukunqoba futhi abafazi so nje bekuyinto besiyenza nje singanaki nje kakhulu kodwa-ke ngoba besikwenzela edolobheni abanye besingayazi imindeni yabo ukuthi iphi besazi emqashweni yabo nalabahlala khona emadolobheni so abanye besingayiboni imindeni yabo ukuthi isavava kanjani after lapho uyabona. Ngizwe kahle ngiphenduleke kahle kakhulu kulombuzo ngoba ezinye zezinto eziba inkinga kakhulukazi sake sayibona nathi izimpi mhlawumbe isuke emakhaya uthola ukuthi kuyosuka insizwa ezethembayo ikhona iyokwenza isimo esikanjalo ngeke ngiyibuza ukuthi mhlawumbe mayibona liyandunduma yenhlabathi ekuloya mndeni noma ibona labo bantwana abakuloya mndeni yona ikifile kanjani isimo esikanjalo besihlukumeza mhlawumbe wena oseceleni ungazi ukuthi yona loya muntu uyajabula uke wakhuluma indaba yokuthi beniqoka kahle nidlela utshwala nabangani made niyoshaya umsebenzi kusho ukuthi indlela nani ebenijabula ngani celebrate. Ya ngasho njalo nje ukuthi upholisa ikhanda phela ukunquma abantu akuyona into elula msakazi akuyona into elula ukuthi nje mhlawumbe ubulala abantu abathathu namhlanje ababili vele funa udakiwe ukuze ukhohle yonke lento leyo okanye isikhempe ukuze kusiphuze ukuze sinemali ayikho into eshoda ngayo so nje bekuyimpilo kanjalo yona ibi-right ngaso sikhathi kodwa ngabuye ngabona ukuthi ngithe futhi sengizozama nje ukuthi ngiphume kulento kwayila nje igigi yokugcina iyona eyalimaza bonke abangani bami ngavele ngabona ukuthi isikhathi sami sokuthi ngiyeke phansi yonke lento manje ngoba yibona bebekahle kahle bethi ayingayekwa kuzoyekwa kwenziweni kuzokwenziwani miyekwa so sengingathi manje mina ngumuntu oyixoku uma ngabe ngilo ngikhuluma loo nto ngoba phela nami uma ngabe nisebenza kanje nisuke ninakho ukusabana ukuthi uma ngizolo ngidazi inkani mhlawumbe nangagcina ngishawa so sometimes funa ubuye uvume noma kunzima ubona ukuthi angisathandi yabo igigi masiphumile awukwazi ukuhlehla ukuthi awusayishaya. Uyazi le nto oyikhulumayo ibaluleke kakhulu akaze kwenzeka ukuthi uyibone wena ukuthi angisawufuni lo msebenzi ngifuna ukuphuma kulo msebenzi
engusebenzayo. Kodwa inkinga usuke usuphoqwa ibona laba osuke usebenza nabo uthola ukuthi nabo bafuna ukuphuma kodwa bayitshela ukuthi wena uyathanda awukwazi ukubatshela. Uyayibona into kanjalo, akwaze kwenzeka isimo sikanjalo. Yebo kunjalo kunjengoba uchaza ngempela. Ya ukhona ukuthi awusathandi nomunye akasathandi kodwa manje nomunye asaba ukuphuma ukuthi akasathandi seniyenza nje uyabona. Omunye abuka ukuthi mangiyeka vele sengimoshile ngisayekelani sengimoshile. Uyabo mawusumoshe kakhulu uvula ubone sasukumosha. Lento angazi ngathini uvula ubone ukuthi ukuyeka kwami ngizoqala phansi ngiyosebenzela indiya ngihole kuphela kwenyanga imali ngikwazi ukuyithola manje uyabona umehluko ubona lapho ukuthi ngihola manje la. Yabo umuntu uthatha i-deposit sihambe siyosebenza sibuye sithathe ngemali kuphelile kanjalo. Kubantu oke waxhumana nabo nasebenzisana nabo noma wasebenza ngaphansi kwabo uthola ukuthi umuntu uyakubiza endaweni ethile ethi woza uyokwenza umsebenzi wokuthi kumanje bakhona bake bakuzama nje asibala iminyaka emibili emithathu edlule. Hayi lutho njengamanje akekho osekwangithinta akekho osekwangithinta yimi nje osehlasele izinto ezingihlaselayo. Ebantwini abekade besithinta sisebenze lo msebenzi besingakuprefer thina ukuthi indaba siyikhulume efonini ngoba lento zamafoni ziya-trace-wa sometimes ngicela ngigaxele. Besiprefer nje thina ukuthi umuntu asihlangane naye umlomo nomlomo yonke into siyikhulume sibukana sihambe soyenza ngisho si-collect imali yethu siyi-collecta kanjalo asifuni ukuthi usisendele sifuna ukuthi siyilandele thina ngoba sifuna into ezohamba igcine isilandele igcine sibophisa. Akukho ungathembi kulokho ukuthi noyilanda cash ekutheni ukuthi nani senisibekele umgogo noma kwenzeka kanjani niya nonke nje nifike nihlale lapha nithathe leyo mali. Ya kuba kanjalo phela suke sesimlandele kahle nalo muntu ukuthi lo muntu osibiza ukanjani. Siyayifuna information ngayo ukuthi kanjani ngeke nje uqhamuka umuntu manje ethi asishayine igigi sivume kufanele siqale sibheke lo muntu kanjani lo nto kanjani phela sinabantu abaningi abasuke bekhona behind abanye sibasebenzisayo bengazi siyabasebenzisa nge-information esuke siyidinga uyabo. So nje ukhona omunye ubaba wanenhlanhla ngapha eThekwini eMayville. Lo baba lona wathi kimi angishaye enye indoda babe bangumjondolo. So le ndoda wathi uzonginika 15,000 wawufaka lo 15,000 ngathi lo muntu ngizomshaya late wavela kuyena umuntu engizothi uyinkinga ngisho ngizomshaya ngisho ngingedwa. Ngathi mangifika kulo baba ngavele ngafike ngamdabukela lo baba ngavela ngambona ukuthi akuyena umuntu ofanele ukuthi ngambulala lo. Ngavela ngambizela eceleni lo baba ngathi baba ungazi ngakhipha imali yo-5,000 ngathi baba nayo imali ngicela uhambe njengamanje emakhaya shiya phansi abemjondolo libanga lana wena kahle umuntu ufuna kuyafa manje. Ngamvezela isibhamu ngathi ufuna ngizokunqumula njengamanje thatha le mali uhambe ekhaya. Ngabuya lapho ngahamba ngakulo muntu engithumile ngamshetha ile ndoda ibalekile ngiyifica mhlawumbe ibisizwe egazini ukuthi izofa. Ngamsilisa kanjalo ngoba ngavela ngabona lo baba lona ubaba omuzi lona ukuthi angazobulawa la eThekwini abulala umjondolo into kaThayela. Ngizwe kahle Mteka baba, okunye ongakucacisa kwezinye izizimo ebenibhekana nazo ngoba ziningi izimo enisuke nibhekana nazo kuyona le ndima. Uyaba nomuntu wesifazane uyamfihlela noma wenze njani ey'ntweni ey'kanjalo ubona wena usunemali senihamba amaphathi noma amagigi lawa nisuke niwahamba. Ngifuna lezo zimo ey'kanjalo uyicacise ukuthi zona benenza kanjani kuzona. Mina kahle angikaze ngibe nomuntu wesifazane oqondile. If nithatha lo msebenzi kube iy'ntombi zaloso sikhashana ngoba lezi ngane oy'bona nje la egcekeni iy'ngane ebengiy'thole ey'ntombini kumanje anginaye umuntu la egcekeni othi uwumfazi wami so bengenaso isikhathi esiningi nomuntu wesifazane. So that's why bekunzima ukuthi umuntu wesifazane engazazi impilo yami yonke. Even intombi oma bey'ngane laba ngoba zikhona egcekeni bebazi ukuthi nami ngiyasebenza njengomuntu osebenza ngoba umuntu wesifazane sometimes ngeke umtshele ukuthi mina ngiyinkaba uzokusaba. Uyogcina ukuthi ngisho umbiza ukuthi akuvakashele endlini engizi uyabona. So into kanjalo. Uma kukhona-ke laphana kuleli thimba leni noma le team yenu bekwenzakala kanjani khona? Ukhona umuntu othola ukuthi unomuntu oqondile ephinde efike laphana egigini noma nisebenzisa iy'ntombi kuphela na oqondile nje emiyeke ekhaya? Hayi bafowethu bengiphila nabo mina akekho ube nomuntu oqondile. Besidlela impilo nje. Abekho. Kangangoba ngisho beshonile mina angiyanga ngisho emngcwabeni wabo. Angiyanga ngesimo sokuthi nami ngangisaba. Ngangisaba impela ukuthi kuyaziwa ukuthi besihamba sonke mina futhi ngivela kanjani lana ngisale kanjani mina angizange ngiye nje lonto leyo yangiphatha kabuhlungu kakhulu. Yilapho engayeka khona-ke yonke lento ngoba sibhamu engangisithatha lana ngasidayisa.
anginasibhamu nje lana ngiyihlalele nje ngoba ngikhuluma nje la ngizofundisa iy'ngane ukuthi ubunkabi bafethu abukho right. Kumanje ngiyagula ngifuna usizo sengizangatshela ngisho ikolege la ekhaya ukuthi lento iyangihlasela ebusuku. Angazi kodwa lo muntu wesifazane engimsola ngade ngikhuluma ngayo manje ngifisa ukuthi ngingathola nje usizo ukuthi lento isuke kimi mhlawumbe ngizokwazi ukupick up ngibuyele emandleni ngithole itoho ngisebenze ngondle lezi ngane ngoba isencane kakhulu. Okay, ake sibuye la mntakababa ngoba ibalekile futhi le usuke wayithinta nansi le yokuthi awuyanga emngcwabeni wabo. Abakubo basuke bazini ukuthi wena umngani wabo. Bona bayasuke baziwa yini la ekhaya ekuthenini ukuthi unabangani eniphila nabo nje uthola ukuthi bayakuvakashela ekhaya. Yo abafowethu labo besivakashelana emakhaya bathi la ekhaya bengazi befika. La abanye besibavakashela emakhaya so nje basazi ukuthi sihamba siyisheni uyabo. So into eyangenza ngingayimi emngcwabeni ngangingazi ukuthi kukhulumekani njengoba beshayiwe nje beshawa amaphoyisa mina ngangingekho kulo gigi leyo uyabo. So ilapho engabona khona ukuthi kwakhona ukuthi ngingabikho kwigigi mhlawumbe idlozi yona lelo ukuthi ingiphuthe lo gigi leyo uyabo. Ngagcina ngingayi nje ngoba ngangingafuni into ezongilimaza uyabo. Ngayishayela phansi. Mntakababa ake siye kwelokugcina ongalisho ulibhekise kubona abantu abasha neyalo nokuthi ukugeza benigeza izinto ebezinihlupha noma bekube izinto kanjani manigezile bese ugoqa yonke lenkulumo siyibona ukuthi imi kanjani. Engingakusho le nto yokugeza angeke ngize ngisho ukuthi mhlambe amandla ezinyanga ngiboni kahle. Hayi le nto mina ngiyibona ngathi kuyayifanela nje. Ngangibona ngathi mhlambe indlela sasisho ngayo nami kodwa namanje ngisayibuka kanjalo ngoba ngisho ungageza umuntu unamandla umuntu. Hayi unamandla umuntu. Hayi umuntu uyafika umuntu akadlali uyafika. So nje ingakho ngithi mina nginxusa nje intsha esencane ukuthi eyobungabi bafowethu hayi isebenzi. Osengenile angisho ukuthi akayeke naye. Akazame indlela yokuphuma kancane kancane ngoba phela kunzima ukuyeka imali esheshayo uyolinda imali kaMlungu kodwa nje akukho right bafowethu lapho obuka nje lento esiyenzayo labafowethu cela ukuthi azi ukuthi ubunkabi abukhokheli leso sibhamu nje akasidayise abe umuntu oqondile. Nokuthi ke uma eyishini naye einkabini ethi uyayeka kuzoba inkinga futhi kulelisheni lakhe ukuthi uphuma kanjani yena. Indlela nje ukuthi uphume uma ukuthi niyisheni la phuma nawe uhambe uyohlala kwenye indawo ngaye ngisho koMpumalanga balekela abangani bakho ngaye ngisho koMpumalanga ngaye ngisho koGoli ngabe useThekwini ngabe waya kuphi la uzoqhekana khona nabo is-distance ya ukwazi uqala phansi impilo entsha uyabo. Asazi ke uma ufika wanebhadi wathi uyafika nakhona futhi ufika nabangani abenza loo nto shuthi ngeke usayeka kodwa nje uma usufuna ukuyishintshela wona uyakwazi ukushintsha. Mina-ke kungihlulile ngoba sekuze kwanjena nje ngoba nje ngineminyaka emibili ngiphumele kule nto mina. Uma ngithi ngiyabala mbili uma mthatha ngazi. Okay. Ngoba ngibona uma wakho semdala kakhulu la mase ngibuka nabakusizayo ababuye besize la ekhaya ngifuna ukuyigoqa lenkulumo ekutheni ukuthi baphinde besize la ekhaya sithe masixoxa nesalikazi sasho ukuthi hayi kuye kufike nomakhelwane bezosiza ngenxa ukuthi awuphilile uyagula ngoba sifikile sasongena ekamereni nje la uhlala khona. Kwenzeka kanjani lokho usizwa ubani kahle kahle la ekhaya? Ya kuye kwenzeka khona emavikini adlule kwangibamba ukugula ngaze ngawumuntu oyishiyayo la embhedeni. So ngesimo sokuthi mase ngishile embhedeni umama usemdala ukuthi ngakwazi ukuthi angiclean wasebacela ukuthi abazongisiza bangicleana-ke ngabase bengifaka ithawula engathi nabukile ngoba angazi ukuthi amabhalansi bese kuphi ngoba le bifika ngathi ngicindezela emva kwalapho kuphinde kusise kube yinqaba ngigcine ngiyimoshela la embhedeni kodwa kusathi manje inkinga nje ekhona nje amandla angiphelelayo kwamanje. Kodwa uma ifika ebusuku uvuka ume ngenyawo kunjalo amandla engekho. Yebo hayi ukhona ongilalisayo la endlini ukuthi akekho nje ngamanje ukhona ongilalisayo ngiye ngilale ekhaya nje uyena okwazi ukuthi angibambe uma ngabe ngifuna ukuphuma emnyango noma ngenzani uyena okwazi ngibambe kodwa akusafani ngaleso sikhathi ungakangibambi kakhulu ukugula ngoba manje angisenawo amandla ukuthi ngimxake yena uma ngifuna ukuphuma ngoba lento bathi uma beyichaza kuba ngathi kade ngiphupha mina ngendlela okwenzeka ngayo. Akuba ngathi ngima-normal senses kuba ngathi mase ngichazela ukuthi wena wenza ukuthi wakhala wenza ukuthi wakhuluma wathi so kuba ngathi umqondo uthi nje shwi uyabo uma isifikile lento le.
Mfethu siyasibonga isikhathi sakho nethuba lakho nokuthi nawe uphumele ubala ey'meni kanje ngoba lento inzima kakhulu abantu bayayenza abantu uthola ukuthi sebedlule emhlabeni uthi ubanje ukugula kwangaze ukuthi uguliswa yini kwathiwa kwasola abathakathi kanti into esuke imlandela yinto yena asuke eyenza naye emzini yabantu. Mtaka baba sibonga isikhathi sakho kukho konke ade ukuchaza khona la kwiNethezeka TV. Hayi, ngiyabonga kakhulu kunethezeka. Ngiyathemba ukuthi lo mbukiso uzohamba ufike nakula bantu ebengivele ngifisa ukuthi ufike kubona. Nanokuthi ngiyafisa mase nihamba nikhulume nomama futhi again because umama lento kulo ngikhulumile nje naye akekho right ukukhala ngokuthi i-BP yakhe iphezulu, so ubengazi yena sonke leminyaka ukuthi ingane yakhe sike yakhipha igazi elingaka. So yena ufuna ukwazi ukuthi bakhona yena abantu abaziyo engangabanquma, so ngizama ukuyifihla leyo information ngoba bakhona abanye abantu abaziyo yabo engafuni ukuveza ukuthi bayiphuma ngesandla sami. So nje ngiyabonga kakhulu ukuthi nifike la ekhaya. Ngicela ukuthi mhlambe nizokwazi ukuthi nibufihle ubuso bami. Sokufihla mteka baba ngoba isimo esikanje suke sinzima kakhulu nomuntu osuke ekhuluma futhi esekhuluma engaphansi kwalesimo okusona. Kubalekile ekutheni ukuthi simfihle ebusweni ngoba uma uye emaklinikhi uyofaka ama-drip yonke leyo nto izonakeka ekutheni ukuthi nanga umuntu ade ekhuluma laphana ekhuluma ngomkabi isimo esikanjalo nje siyakwazi ukuthi sisifihle ngezizathu ezithile. Ngiyabonga kakhulu. Kunjalo umbuke lapha ekhaya lolu daba ilona elisilethela ekhaya sabhalelwa emavikini ngicabanga ukuthi amavikini amathathu kukhulunywa lona lolu daba ukuthi udaba olubalekile umuntu uhlala nomama ekhaya thina basithi ke kuzosizwa mhlambe ngosizo oluthile noma uzocela usizo oluthile lokuthi mhlambe kwakhiwe la ekhaya kodwa sathola ukuthi isimo asibizele sona sehlukile nje kakhulu kunezimo ezifana nalezi zimo ezikweminye imizi esike sifike kuyona. Sibonga nesikhathi sakhe nje ukuthi eyicacise eveze ubala lenkulumo ngoba lenkulumo ibaluleke kakhulu. Njengathi siNethezeka TV siyafundisa, siyakha, uma umuntu ecelwa usizo oluthile senza isiqinisekiso sokuthi lelo sizo siyamnika lona. Igama lami ngingumzothule ngokaShembe le iNethezeka TV. Ungasibhalela uthi kwahlalinethezeka@gmail.com okuyi-email yethu leyo noma ungene ku-Facebook uthi Nethezeka TV ukhona u-inbox ungasibhalela khona no-TikTok ungasibhalela nakhona ukwazi ukuthi ukhulume nathi khona thina sofika qathatha noma masingafikanga qathatha sothi akuhlangane endaweni ethile silikhulume lelo daba ngoba ezinye zeyindaba ezithinta abantu sikhulumela naseyindaweni thina esibuye sisebenzele kuzona. NjengeNethezeka TV sibonge kahle kakhulu ukuthi sithole isifundo esikanje namhlanje. Inkosi ibe nani.